Uyakhanya inhlahla madoda, yakhanya madoda, inhlahla yasekhaya yakhanya, inhlahla yabantu madoda. Bogogo nomkhulu, kakhulukazi nje ngifuna ukuzama ukugqamisa kakhulu izinto noma kubantu abasuke bebuka amavidiyo. Kwesinye isikhathi noma ungeke ubuze into ngayinye kumelaphi wendabuko, into esuke isesigodlweni esikhathi esiningi, ngingasho ngithi u-95% wethu balaphi bendabuko siyibona esibonakalisweni, siyibona ezibonakalisweni ukuthi yazi ukuthi enye into uyibona esibonakalisweni bese uyabona ukuthi akusho ukuthi lento lena kumele ibe khona. Sisuke singasekho isidingo sokuthi wenze njani ulokhu ubuza, ikakhulukazi uma ukuthi mhlambe usuhlanjululiwe, wahlanjululwa noma wahlanjululwa kwamiswa kwaphakanyiswa ngendlela okuphakanyiswa ngayo. Okunye kuye kube ukuthi ukuthenga ngenxa yokuthi wawuhlale ukubona usakhula, mhlambe kunezibonakaliso uthola ukuthi umuntu isibonakalisa sisuki kuyena ekhanda lakhe, wayehlale eyibona lento esakhula eya ngokuye ekhula. Ngisho esethi mhlambe sekuyisikhathi sokuthi emiselwe bese enza njani na, useyidinga leyo nto leyo, isiyavela mhlambe ezibonakalisweni izinto ezikanjalo. So ngizama ukuthini ke lana bogogo nomkhulu, yalibona nje leli wisa leli, ngiqale nje ngelati. Ilati into engangiyibona esibonakalisweni ukuthi ngiyoba umuntu osebenza kakhulu ngelati elihambisana nani na nesigezo nokuba umelaphi kodwa wani wendabuko, ngoba ziningi induku ezikhona la ekhaya okudliwa ngazo izizwe. Ngeke ngingenako umuntu ozojwayela ukuveza izinto enginazo, mhlawumbe uma sekufike leso sikhathi nyobe nginiveze labo gogo nomkhulu nababukeli emakhaya. Iwisa leliya wisa libonwa noma ubani esibonakalisweni, bayingcosana abalibonayo kodwa bayalibona, siyalibona. Ngalibona nami ngalithenga ngoba ngangilinikezwa inkomo ebomvu ithi mi thatha ubukhosi, njoba ngiyibamba ubukhosi ke lana esigodlweni samakhosi asakhothama asebuya kathi hayi awube ngcwele, awusibambele nawo umsebenzi. Uma ubuka le yamfengwane leyana lapha engibeke phezulu kwametshisi, akuyona imfengwane nje engathi hayi ngizoyithatha ngiyishaye ngihlale ngayo ngiyibole kumuntu uma ngabe yoba umbhidi kuphi. Cha, le mfengwane ngayibona esibonakalisweni, ngayicosha esibonakalisweni, ngayicosha, ngayifutha, ngayishaya, ngaphaphama ngishaya uvalo umzimba uthuthumela. Ngabona ukuthi ezinye izinto ayisadingi mina njoba ngumelaphi wendabuko ngisiza abantu. Bayifika abantu ethi umuntu ngicela ungisize lapha mkhulu, nginenkinga la ziningi inkinga ke esixazululayo la ekhaya. Kube le yambene okuyikhona lapha engithi umuntu akabeke inkomo yami khona. Hayibo, cha, inkomo yala ekhaya usuke uyibeka kule yambene leyana uyayicela inhlahla ngenxa ukuthi isuke ihlele eduze kwelati lapha esuke ihleli khona. Ucele kukhanya ke, ucele nento engikunikeze yona nokugeza ukuthi kwenze njani na kusebenze. Nakho nje ngingakuvezela kancane lapha ngitshontshele nje kancane. Kade ngigrethe isigezo nje la, kade ngigrethe isigezo esinamandla, noma ngeke ngisivezeke la, esinamandla kuhlambuluka isidalwa. Angeke ngathandi ukuthi umuntu ngithi mangabe ngimsebenza bese ngithi xosha idalo. Cha, isidalwa esibi esingagezekile esingahlambulukile ucela sigezeke, size sigezekile sihlambulukile. Hawu, uyibonela izinto zakho zoyiqhaqhekela. Thokozani ke bogogo nomkhulu.